Esamba phambili indaba namuhla wezokuthutha nohlelo lwezasemanzini. Isihluku Ikhansela libulawa phambi kweingane kanti zivuliwe izikole bezivaliwe eMkhambathini. Nazi indaba ze1KZNTV ifundela uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina bendloveni amandla. Sanibonani. Ungqongqoshe wezokuthutha kuzonke ufikele embalulu uhambele ichweba laseThekwini KwaZulu-Natal nalapho bezohlola khona isimo salo kulandela izivumelwano sokusebenzisana neinkampani ezizimele ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ezokuthutha zasemanzini ziyalekelela ukuthuthukisa umnotho. Umbalulu uthi lokhu kuzosiza kakhulu ukuthuthukisa umnotho okhahlanyezwe ukubheduka kokhuvethe kuphindeke kudaleka namathuba omsebenzi. Ungqongqoshe womnyango wezokuthutha kuleli ufikile embalula uhambele i-Dominican Engineering Shipyard okuyichweba elilapha edolobheni iTheku nalapho ke ebezokwethula izinhlelo okuhloswe ngazo ukuqinisekisa ukuthi imboni yezokuthutha kwezasemanzini iyalekelela ukufukula umnotho ngaphansi kohlelo i-Operation Phakisa. Umbalula ekhuluma nabezindaba udaluleke ukuthi ibalelwa ku-1500 imisebenzi izodaleka ngaphezulu kwalokho ibalelwa ku-26 billion amarandi imali ezodaleka ngokusebenzisana kahulumeni nezinkampani ezizimele lapha. Kukho inkampani ezabantu abamnyama nenkampani ezifaka abantu abamnyama nabantu abamhlophe ezingenelela ngokufaka imali ngokudala imisebenzi. Namhlanje besibonakalisa lo msebenzi ozawudala imisebenzi eminingi kabi nemali ezinkulu kabi njengabo 26 billion rand pha ku maritime. Njengobathina si ngumnyango wezothutho umsebenzi wethu kwimicimbi edibene ne-ocean economy kukuzisa umthetho obhalwe phansi ukuthi ezinkampani zikwazi ufaka imali. So sikikike esosivumelano nabo ukuthi bakwazi ufaka imali, batyala imali, badala imisebenzi ngoba i-COVID-19 isisebenze kakubi ngenxa yokuthi abantu bakuthi baye badilizwa emisebenzini njalo njalo. Njengoba ubona namhlanje sipha olwandle ubona ukuthi umsebenzi owenziwayo imisebenzi ehlukahlukile and imisebenzi efuna abantu abaqeqeshiweyo and then abantu abatsha. So ngaba bazawuqhamla kule misebenzi njengoba sidala imisebenzi sibuyisa umnotho ukuthi abantu bakuthi bakwazi ukuphangela. I-Operation Phakisa uhlelo olwasungulwa yiloyo wabengumengameli wakuleli uJacob Zuma ngonyaka u-2014 ngenhloso yokuphucula kuphindeke kuvuleleke amathuba kubantu abansundu nabesibhuda kulemboni. Nakuba ela kuleli lingamanye lamazwe afaka phinda khiphe impahla eya emazweni ehlukahlukene ekusetshenziswa imikhumbi zikhona ke izinkampani ezisakhala ngamathuba kulemboni. Very little new startup companies in this organization of ship repair and shipbuilding has been given opportunity. They set the bar too high. So the smaller BEE companies, they find it very difficult to gain entry into this organization. Female empowerment into the business is like very slow. Okay, so just to give you an idea, we spent in excess of 200 million in the dry dock facilities and nothing works. Nothing works. The gates are leaking, the capstans don't work, the cranes are breaking down. We're actually chasing away foreign repair in our country at the moment. The biggest problem we have is I think after 1994 we inherited a lot of facilities and very little has been done in the ship repair sector because it's kind of in the corner of the harbour and nobody seems to worry about it. We have been engaging with Transnet in Durban and we seem to be getting a little bit of traction, so we hope that this message will go high up right to about. Umbalula ubesehlangana nalabo ababambe iqhaza kulemboni ngenhloso yokufakana imlomo ngezingqinamba ezahlukahlukene phakathi kwezinye zezinto ezihlonjwe ngezingqinamba ukuminyana emaqhubeni. U-Opa Nkakgasang we-South 32 uthi ke uma lokhu kungalungiswa kuzodaleke omkhulu umonakalo emzameni yokuletha amakhasimende. If we do not make a quick effort to be able to resolve this, it therefore means all the effort that we are putting in will be undone, and it will be undone in the sense that you'll find that some of the vessel owners, because of the time sensitivity of them doing the work they're supposed to do,
is that they will then want to dock elsewhere than where they're supposed to, because the congestion really stifles that movement of commodities out of the country, and that which should come in. And the second thing that we also need to appreciate is that once you are not able to resolve that quickly, it means we need to look at alternative efforts to be able to move our product. And those alternative efforts means that we will have to spend extra cash in moving a commodity that we can actually move from the port of Richards Bay. And we will then move out of Natal into another area. The third thing that we need to consider is that once you actually do that, it therefore means it becomes very uneconomical for you to operate in such a space. And certain decisions will be taken, and some of the decisions might be detrimental to the economy of the country or even the economy of Natal. So, ezindabeni1KZNTV kube kuntombi khona mvubu ngisithi uqini. Umndeni wekhansela la kuward 103 eThekwini kwaZulu Natal uthi uphezulu kwenhlelo zokuthi abantwana bekhansela bathola ukweluleka ngokomqondo emva kozibonela ngokwabo ubaba wabedutshulwa ngempela sonto. Ukhansela uMinenhle Mkhize udutshule washona ekhaya lakhe ngomgqibelo ephuma ukuyobona ingoduso yakhe kwanyuswa eThekwini. Usakungathekile umndeni wakwaMkhize eCliffdale ngokudutshula Kubulawa Ikhansela la kuward 103 kade liqeda kungena ekhaya lakhe ngomgqibelo. Uminenhle Mkhize ngokomndeni wakhe bathi wayephuma esitokfeleni wadlula kwingoduso yakhe kwanyusa esezoshintsha imoto elungiselela ukuya emhlanganweni. Ongumalume wakhe uPhumlane Mthimkhulu uthi babhlungu ngendlela abulawe ngayo uMinenhle. Leso simo ke sekwazile ukuthi ke athole iposition okuba ikhansela, waqala wasebenza wagcotshwa wa-electwa waseva as ekhansela. Nathi sijabulile ukuthi ukhula kahle futhi ngefair, ubengakwazi umuntu ogatekeepayo no manipulate ama processes. Yonke into yakhe it was transparent phambi kwethu nama comrade akade sebenzana nawo. Indlela kodwa ashone afe ngayo, hey, it shocked because angikholwanga ngendlela engafika kuyiyona kwiscene kwi-crime scene, indlela adutshulwe ngayo ukuthi ongazumshaya ngathi umuntu obulala abanye abantu noma umuntu owabulala omunye umuntu. Umkhize obeneminyaka ewu-39 ubudala ubengumuntu ohlala nabantwana bakhe ababili okuthe uma kwenzeka lokho bebekhona egcekeni babona yonke into eyenzeka kade kubulawa ubaba wabo. Umthimkhulu uthi kumanje ziphazamisekile izingane ngokomqondo, wathi namhlanje zihluleke na ukuya esikoleni. Kule situation enje ziyadingeka ingane ukuthi zihambe ziyosiza nje enye nje sibuye esikoleni through failure ukunderstanda isimo esenzekile ngeweekend. Yebo, so usizo lufana lo besazokhuluma with ama members nomkhandlu siyireportele ukuthi iphi assistant abangasisiza ngayo ekutheni zigcine zikwazile ukuthola cancellation. Amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko athi seqalisa uphenyo kodwa icala sedluliselwe kuphiko oluphenya ngamacala okubulala okuhlobene nezipolitiki. I-ANC eThekwini izolo ihambele umndeni wakwaMkhize ukuyobhonga emswanini. Umkhize kulindeleke abekwe endlini yakhe yokugcina ngomgqibelo eRichmond. Ngudebo Khosibisi eCliffdale eThekwini. Zivuliwe namuhla izikole ezili-11 zasezweni sakwaNyavu eMkhambathini ngasemgungundlovu maphakathi kwaZulu Natal. Kulandela ke insongo ezayibhekiswe kothishanhloko zokuthi bazoluthezo nenkume uma beke bazivula ngesonto eledlule ngesikhathi ke kuvulwa izikole. Ukuvulwa kwazo ke kulandela komhlangano omphakathi obungempela sonto lapho induna ifike ezanxusa khona ukuba ke kwehlisa umoya kudedola abantwana abafunde kungafaka wonke umuntu odabeni lesihlalo sobukhosi kulesizwe njengoba abaningi befuna kubuyisela ke inkosi eyagudluzwa esikhundleni nguhulumeni wesifundazwe. Mbukeli namhlanje sihambele indawo yesizwe sakwaNyavu lapho izikole eziyishumi zingazange zivulwe ngeledlule ngesikhathi kuvulwa zonke izikole esifundazweni. Kanti ke namhlanje isimo kubuye ngathi sibuyele kwesejwayelekile njengoba amasango ezikole evuliwe. Kuzokhumuleka ukuthi kwaphuma imbiko yokuthi ke mbukeli izikole zingavulwa okungenjalo ukhona ke othishanhloko okuzobehlela. Kanti ke umnyango wasuthatha isinqumo sokuthi izikole zivalwe ngenxa yokuthi usabela impilo yabafundi kanye nayo eyothisha.
Ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu wathi bathatha lesi sinqumo ngenxa yokuthi ke bayawazi umlando walesizwe sendawo yaKanyavu ngesikhathi sangobandlululo kanti ke kwaphinde ke kwenzeka futhi esinye isigameko ngesikhathi ke sokhetho lohulumeni basekhaya elapho ke umphakathi wakhetha ukuduba ukhetho ngenxa yokuthi ke izimfuno zawo zokuthi kubuyiselwe esihlalweni sobukhosi uSikhosiphi kabangubukhosi Mdluli aziphumelelanga. Kanti ke mbukeli ngemumva nje kwaloko kwase kuba khona ke owesifazane omunye oyilungu lakhona ka omndeni wakaMdluli owabese edubuleka wadlula emhlabeni ke kanti ke kwabe sekuvela ukuthi yena loyo wesifazane wabe ke eshaya indiva umbiko wesizwe sokuthi kungayi umuntu ukuyovota yena ke wahamba waya kovota. Kanti ke mbukeli izimfuno zawo lo mphakathi lo zokuthi kubuyiselwe esihlalweni uSikhosiphi kabangubukhosi Mdluli azikaphumeleli njengoba namanje akakabuyiselwa esihlalweni. Kanti ke ngeledlule izinduna zesizwe zibambe umhlangano naye undunankulu wesifundazwe uSihle Zikelala kanye nelinye ithimba lakhe longqongqoshe lapho ke bebeyobhunga kabanzi ngalo udaba lo lwesihlalo kanye nalo lolu lokuthi ke kuvalwe izikole endaweni. Kulombuzo uqala ukuthi ngabe ubani abantu ababesuke bevale izikole asikwazi ukufika kuleyo mbuzo ngoba sesishiyela ukuthi abantu akufanele basebenze lo msebenzi kahle hle so kwamaphoyisa phela thina njengabantu bala ngaphakathi siyaqonda ukuthi umphakathi wala Kanyavu owenze lokho ngoba umuntu wakwakude noma wakwenye indawo akazazi zonke lezi izikole ezasemanyavini siqonda kahle ukuthi umphakathi wala Kanyavu ovale lezi izikole ngalesi sizathu osishilo kodwa ke asikwazi ukubabuza uthi uphuma kumuntu sibuze kanjalo asikwazi kodwa sicele nje ukuthi njengoba senifikileke seniba ngaka umphakathi isicelo sethu ke sithi njoba senizwile phela uzikalala ukuthi uyasho ukuthi uyeze emndenini wakaMdluli akanqabile uzolungisa inkinga esibhekene nayo akakunqabile lokho ake lithambise inhliziyo zenu izingane zethu zifane nezinye izingane nazo kungafi ikusasa lezingane nekusasa lesizwe ngoba ikusasa lesizwe lilele kulezi izingane ezifundayo la esikoleni. Nalowo ke ohlezi esihlalweni sobukhosi uNdlunkulu wakwaMdluli ube esephawula naye wakuveza ukuthi akahambisani nalesi senzo ngoba ke silimaza ikusasa labantwana. Ezinye izikole ziqhubeka ziyafunda abethu abantwana bahlele emakhaya. Especially umatric iphepha maliphuma linjalo nje nomathi ukuthi bona abafundi kodwa maliphuma nje liphuma linjalo kubhlungu kakhulu okusithokozisile ukuthi sibone bevula izikole namhlanje kuseni njengoNdlunkulu wesizwe ngathi mina kungiphatha kabhlungu mabe ngathi bathi isizwe esithi sifisa kubuyela inkosi yaso esihlalweni ngokwazi kwami ngazi ukuthi umndeni wakhe umfowethu wayehlele esihlalweni olwayo kanye nomndeni wakaMamncane ekhohlwa nabanye bezinye izindlu ezincane zomndeni wakaMdluli mase kuba khona imkhantela ke emncane yezinye ibongo ngaphandle esizweni engenelele ukuthi ngihlukumezwe ngalolu hlobo engihlukumezwa ngayo ungahlukumezwa mina kuphela kugcina sekuhlukumezeka nomphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uAnda Dube ngisendaweni yaKanyavu eMkhambathini ngaphandle kwaseMgungundlovu. Inconyiwe imiphumela kamatikuletsheni yesifunda uMgungundlovu maphakathi nalesi sifundazwe njengoba kithola u76.5% ushampiyoni wesifunda ongungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nezokongiwa kwemvelo kusona ke lesi sifundazwe uRavi Pillay uthi iningi ingqinamba bezibhekene lesi sifunda kubala kubhubhane lokhuvethe kanye nezibhelu zomtapo ezenzeka ngoNtulikazi nyakenye. Banqume indlela eyenze ngayo isekethe yaseMgungundlovu abaholi. Ushampiyoni walesi sifunda ungqongqoshe uRavi Pillay uthe abafundi benze kahle kakhulu ngoba ziningi izingqinamba abekade bebhekene nazo. Having regard to the challenges that were faced, yes, it is a reduction from last year's achievement, but having regard to the challenges of COVID, I think parents will understand it, children will understand it. The learning methods, the complying with COVID relations, learning from home, the ability to give detailed support to individual learners as educators would normally do, the cancellation of the traditional July boot camp, if I may call it that, where they give focused attention to matriculants, and just the psychological impact of the
of both COVID and the unrest. Imeya yesifunda uMgungundlovu uMzizuma uthe kuyabajabulisa ukuthi nezikole ezisendaweni ezisemakhaya ziphumelele ngamalengiso. Sibona ukuthi kusebenzeke kahle kakhulu makutholakala lo 76.5% la ku district. Sijatshuliswa na ukuthi ke lempumelelo enhle kanje it cuts across kuyikole ezinengqalasizinda enhle nama resources njengaso lesi sikusona kanjalo nezikole ezile emakhaya njengoba ke uke wasenza isibonelo kunomfundi waseLuthando empendle okwi top 5 ye district okukhombisa ukuthi ke I department ibenayo ifocus yokuthi lekwazi ukulekelela kuzona zonke izingxenye ze districts ngaba esemadolobheni ngaba esemakhaya ngaba enazo insiza kahle noma engenazo insiza kahle uma imphumela ikwazi ukuthi ibe kanje. Umfundi wasempendle uNtethelelo Mhlongo uthe usebenze ngokuzikhandla ezilungiselela izivivinyo zokuphela konyaka kanti ke ufisa ukuyofundela ubuhlengikazi. Kanti nothishanhloko wakhe uthe bazange babe nawo amaholiday befundisa kanzima. Into bengenza uma ngifunda bengisebenzisa ama-past papers kakhulu ukuze ngizobona ukuthi ama-questions ba-structure kanjani. Bese ngiyazimakela ngibona ukuthi ngishoda kephi bese ngiya-improve la ngishoda khona. Njengamanje into engisayazi ukuthi ngithole distinction aba-7 kuzo zonke izifundo zami kodwa statement bengakasiboni sibona mase ngihambile ngosibheka. Ngicabanga ukuthi i-COVID ngoba kwesinye isikhathi obanye othisha ade babuye bagule bangakwazi ukufika esikoleni kodwa nje sikwazile ukumanage safunda kahle kwaba kahle saphasa kahle. I-first choice yami ise-Howard ngicabanga ukwenza i-nursing khona la eThekwini. Mangaphumeleli lokho ikuphi okunye ufisa ukwenza? I-second choice yami i-law e-1KZN la eMaritzburg. Isikole esincane esikendaweni esemakhaya infrastructure yethu ilimited ngohlobo lokuthi mangabe senza lento ye rotation balimala abantwana. That is why ku grade 12 besingagcini ngokuthi ungena ama morning class every day uphinde ungena ama evening classes uphinde ungena ama afternoon classes besingenawo ke futhi ama holiday ngama Saturdays ama spring classes ama winter classes konke kuyasebenzela kodwa ikakhulukazi noku invite abantu abaphuma ngaphandle bezoba motivate kusebenze kakhulu. Kanti ke mbukeli lezi ke bekuyindaba ze 1KZNTV zibikwa uAyanda Dube eseMaritzburg College eMgungundlovu. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sikwamukele nisabukele zona indaba ze 1KZNTV. Lo phethe zokuxhumana kwenkampani ephakela ngamanzi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal umhlathuze othi siyabonga maphumulo uthi nakuba wonke amadami ekhombisa ukugcwala amanzi kepha kuyanxusa umphakathi ukuba kwasebenzisa ngendlela yokuthi wonke amanzi. Khuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uMashimane uveza uthela kuleli libalwa namanye amazwe emhlabeni anenkinga kakhulu ngokuhlinzeka ngamanzi. Lezi mvula ezisanda kufika ezweni lonke nasengxenyeni zaKwaZulu-Natal kulamasonto adlulile zisize kakhulu siumhlathuze water ngani na ngoba amadami ethu amakhulukazi emabili esiwasebenzisayo okuyiHudetro Dam okuyi esiphakela omasipala bangaphansi kweKing Cetshwayo kanye nemboni eseRichards Bay kanye neJozini Dam phecelezi Phongola Port Dam ephezulu emkhanyakude anyuke kakhulu uma sibuka nje amazingawo ngesikhathi esifanayo ngonyaka odlule iHudetro Dam yayilapha ya ku62% kanti manje inyuke nje yayoshaya ngaphezudlwana kwa78.2%. Uma sibheka ngaseJozini Dam esemkhanyakude ngesikhathi esifanayo kusho ukuthi ngoJanuwari wango2021 yayi ku42.7% kanti manje inyuke yayoshaya lapha ya ku72%. Kodwa yize kunjalo esithanda ukukhumbuza umphakathi ukuthi yize sibona ukuthi amadami ethu anyukile sibuye singakhohlwa ukuthi esikhathini esingesingakanani sobe sesibheke ezinyangeni zasebusika nokuyisikhathi lapho imvula ibuye ingani khona ngendlela. Ngakho ke sithanda ukuphinde sigcizelele umyalezo ovela eminyangweni wezamanzi kuzwe lonke ukuthi amanzi asiqhubeke siwasebenzise ngendlela enokonga sikhumbule ukuthi iNingizimu Afrika ibalwa phakathi kwamanye amazwe angama-30 jikelele emhlabeni anamanzi angekho kahle hle phecelezi iwater scarce country. Umsunguli wenhlangano ekhuthaza ukuthula emhlabeni isivananda World Peace Foundation uIshwar Mabheka Zulu Ramlachimane uthi kubalekile ukuba abantu bafunde ngamasiko ezinye izizwe. Ekhuluma ke nomphakathi ngenkathi kunomcimbi wokubungaza usuku lwamasiko ase-Afrika emhlabeni iWorld African Culture Day emzingazi kwaMbonambe enyakatho neLamthaniya
uMabheka uveza ukuthi kubalekile ukwazi ngawo amasiko. Izinhlaka ezahlukene sihlangane ndawonye namuhla zabungaza usuku olubizwa ngeWorld Africa Day nalapho kusuke kubungazwa amasiko ezizwe ezahlukene ezwenikazi Afrika. Lo mcimbi obubanjelwe eMzingazi ubuhlelwe inhlangano Isvananda World Peace Foundation kanti umsungulwa nenhlangano Ishwa Ramlachman Mabheka Zulu unxusa ukuphela ukucwasana ngokubuzwe kodwa ukuhlaliswane ngokuthula. Our country and various other countries face xenophobic challenges in various countries. This day is a day for us to all come together as one nation, as Africans from one continent, and let us do away with xenophobic attacks amongst people of the continent, which are our neighbors. And we must learn to adapt, adjust, accommodate, and learn to forgive, forget, and work as a nation, because there's work for everyone, and everyone can live in harmony. And through culture, we could achieve this. Imeya uMasipala uMfolozi uXolani Mbhengu bayingxenye lomcimbi uhlabe ikhwela lokuthi kubalekile ukwazi amasiko ezinye izizwe ikakhulukazi amazwe ase-Afrika. Kanti akayigcinanga lapho njoba nayo iphinde yakukhahlela ngezinyawo zombili ukucwasana ngokubuzwe kanjani nangokubuhlanga. Sizelana kuusuku olukhulu lamazwe ngamazwe la sigubha khona ukuhlukana kwamasiko ethu. Siyazi ukuthi singakhuluma ulimi olungafani oluhlukile kodwa ekugcineni sonke singama-Afrika. Okusho ukuthi njengoba singama-Afrika nje sifanele ukuthi semukelane. Singahlukana ngama-culture kodwa kusho lokho ukuthi simuntu munye. Akusho ukuthi sekusho ukwahlukana. Ngakho usuku lanamhlanje lubaluleke kakhulu. Siyafisa ukuthi asazisane ukuthi singama-Afrika singumuntu omunye kufanele sihloniphane. Ngiyafisa futhi ukusho ukuthi nangalo lolu suku siyazi ukuthi phambilini bekunezimo la sicwasana khona sibiza abanye abantu ngamakwelekwele kube nalento yezonefobia. Izo zonke izinto esizikhuzayo esithi asibamsane eAfrika ukuze sibe umuntu munye ukuze izwe lase-Afrika nalo likwazi ukuthi lidlodlobala ngokwempilo nangokwezomnotho ngakho konke okungenzeka ezweni. Abantu bebevunule bedansa kwazise bekunomculo wahlukene kulomcimbi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMzingazi. Intsha kanye nabantu asebekhulile bahlonyiswa ngolwazi lokuqala kanye nokuthuthukisa amabhizinisi abo ukuze bakwazi ukuzumela nokuqala amabhizinisi abo baxoshe ikati eziko. Lokhu kwenzeka eMtubatuba enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal ngabehlangano abasomabhizinisi yakhona kuleya ndawo eyaziwa ngoMtubatuba Business Forum. Osomabhizinisi baseMtubatuba enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal bathuleke ithuba lingazivela lapho inhlangano yosomabhizinisi iMtubatuba Business Forum ihlanganise bonke osomabhizinisi kanye nalabo abafisa ukuqala amabhizinisi ohlelweni lapho bebefundisa khona ngezindlela zokuphatha ibhizinisi, ukuphatha kwalo kanjalo ke nokuphatha kwezimali. Ngamanye amazwi la besizofundiswa ukuphathwa kwamabhizinisi, sizofundiswa futhi ukuthi izimali ziphathwa kanjani, sizofundiswa futhi ukuthi amabhizinisi aqalwa kanjani. So iyona into esisijabulisa kakhulu ngoba njengoba ngikhuluma nani nje kuleli zwe lathu bengikhuluma no1KZNTV nje lapha endaweni yakithi enkantolo lesizokuthoka emgeza Nhliziyo besinabantu abawu114 lapho okuyibona bebe attendile ukuzofunda. Bese kuthi e-town hall la e-town hall besinabantu cishe bebela ko108 la e-town hall yaseMtubatuba. Bese kuthi eNodale besinabantu abala ko105 okuyibona abangama student. And labantu kunabantu abadala abakhulile abazimisele nabafisayo nabaneqhaza nabanogqozi ukwenza ezamabhizinisi. Kodwa kakhulu impumelelo yale training ibe umasipala phela wethu osemnyangweni oka-LED okuyibona abantu esisebenzisana nabo esixhumana nabo nesihlala phansi sikhande izindlela zokuthuthukisa umphakathi. Lolu hlelo luhluniseke abantu abasha abasukela eminyakeni eyi-18 kuya kwe-35 kodwa ke okumangaze kakhulu ukuthi nabadala nabo baphume ngothu lwabo ukuzothola lolu lwazi nobathokozele kakhulu ukuba babe yingxenye yalo lolu hlelo. Ngithunga amaphiniva ngidayisa nezingubo ngiphethe nezintandane ngicela ukuthi bengisize kakhulu ukuthi bengilekelele umama
kumethe. Siyambonga kakhulu indlela asifundise ngayo, usivula imiqondo, usivula amehlo nasemakhaya ethu. Siyacabanga ukuthi kati manje lizosuka lokhu kwangempela eziko, sisuka endaweni ekude enkundusi. Sibonga ubaba uNduna wethu ubaba Mantengo ukuthi uthema yeyizwa lento akayigodlanga kodwa uyikhiphelile emphakathini wasinikeza nanemoto. Ngizocela nje into engizoyicela, ngiyabonga kwilendo kwiforum yasemtubatuba ukuthi ikwazi ukusifihla phansi kwephiko layo. Ngiyathemba futhi ukuthi sizosebenza kahle kakhulu nayo. And okunye engizokucela ngoba ngisebenzile kakhulu mina nomasipala, ngizocela umasipala wala eMtubatuba angabambezeli idingo zomphakathi, ikakhulukazi njengoba singosomabhizinisi abasakhasayo abasafuna ukuthi bagrunywe. Ngiyacela kakhulu abangadelay amakhansela ukuthi enze umsebenzi wabo. Lezi ke izindaba z1KZNTV, mina nginguSamukelo Ngqulunga bengasemtubatuba. Siyabuya ake sithi jeqe eyitolo. Asiphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 15 rand 12 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika bengu 248 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani bengu 17 rand 12 cents kwi-euro yase-Europe. Kanti intengo yegolide ime $1,841.18 cents ounce, kuthi intengo engahluziwe yona bengu $87.89 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ingxoxo phakathi kweMamelodi Sundowns neSuperSport United ngomdlalo wayo uTebogo Mokoena kubika ukuthi sekusele kancane nje ukuba ke iphothule njengoba amasandawana kubika ukuthi azimisela ukukhipha indodla zemali ethenga ke lo mdlali. Lo mdlali kubika ukuthi ufuna ukuthule naye iqembu laphesha kwezilwandle eBelgium eAnderlecht eqeqeshwa ngoVincent Kompany. Kubika ukuthi ke Sundowns isibeke etafuleni imali engangegidi ezingama-25 $25 million amarandi ezimisela ukumthenga ngayo lo mdlali, kanti ekubeni leli qembu laseBelgium lona lizimisela ukukhipha kuphela igidi engama-20 zamarandi, 20 million rands. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isabo kuyehlela ziyaguqa besiyiphethe namuhla kuze kube ngokuzayo.